Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphathwe ikhanda. Sizobekwa ngokusemthethweni Isilo uMisuZulu ngenyanga ezayo ngomhla ka-28 kuMeyi. Lokhu kuza ngemuva kokuthi umongameli wezwe uCyril Ramaphosa eqinisekisile ukuthi uzokwazi ukuhambela lo mcimbi oyingqophamlando ngalo lolu suku. Umongameli ubhalele Isilo incwadi eqinisekisayo ukuthi uzoba khona ngalo lolu suku. Uthe uyitholile incwadi yesimemo yokugcotshwa kwaso Isilo. Ube eseqinisekisa ukuthi ngawo umhla ka-28 Meyi uzoba khona kulo mcimbi ozobanjelwa eNyokeni. Umongameli akazange aphawule ngencwadi ayibhalelwe umntwana uSimakade Zulu. Kuzokhumbuleka ukuthi umntwana uSimakade Zulu ubhalele umongameli incwadi lapho efuna kumiswe khona ukugcotshwa kweSilo. Kule ncwadi umntwana uSimakade Zulu uthi ngesikhathi kukhethwa Isilo akuzange kulandelwe umthetho. Uthi ukholelwa ukuthi uyena ofanelwe lesi sihlalo sobukhosi. Wembukeli ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela unotification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.